umuntu usuka kuphi kanti? Mm. Ngoba umuntu usuka from Genesis 1 verse 26 ethi uNkulunkulu asenze umuntu. Umuntu uvele kuNkulunkulu. Angikuveze futhi esithi ukuthi uNkulunkulu wenza umuntu. Wenza umuntu. Akenzanga isizwe. Wenza umuntu. Wenza umuntu wayengenasibonge ngenalo wenza umuntu. That is chapter 1. Chapter 11 kaGenesis. Abantu sebebaningi bazakhela umbhoshongo obheke eBhabheli. It's very important to know chapter 1 or chapter 11 because chapter 1 kwenziwa umuntu. Chapter 11 kwenziwa izizwe. Okay. Nazo senziwa ngesikhathi lithi iBhayibheli mabekhanda umbhoshongo obheke eBhabheli babethi bafuna ukuzekhela igama ukuthi kwazeke ukuthi khona abantu abake bakhanda umbhoshongo bayobona uNkulunkulu. Mase lithi iBhayibheli uNkulunkulu wababuka wathi hey labantu bayisizwe sinye bawulimi lunye akekho ozabavimba. Ake ngehle ngosanganisa ulimi labo. Then kwadivideka ama languages in chapter 11 kodwa umuntu noNkulunkulu umdala. Kodwa ubuzwe kwaqala ku chapter 11. Sekudingeka ke manje sicheke sibalikhulu ukuthi yini efika qala chapter 11 no chapter 1. Okay. Ngoba chapter 1 umuntu noNkulunkulu. Yes. Chapter 11 uNkulunkulu nalezi ilimi zonke. So mase sisibuyele emasisweni masibuyele empandeni asikwazi ukuya chapter 11. Sethi mina umzulu abezokubenza nje. Mangibuyele empandeni fanele ngibuyele chapter 1. Yimi noNkulunkulu. So le yokubuyela kuNkulunkulu ayikwazi ufakwa sengathi yinto esisuse impandeni. Yizona impande ngqo. Yes. Yizona zimpande ngqo because chapter 11 uThixo wazenzela umuntu, wayehlalela nomuntu. Kwa chapter 11 kuvuka izilimi ezihlukene nazo uyidividelani sibalikhulu. Uyidivide ukuze lawula abantu. Mhlawumbe that's what is very much important. Ngoba wathi abalawuleki. Yes. Ngoba bolimi lunye ngeke bevimbeke. So akayidividelanga ukuthi zihlukane naye. Akumele lobubuzwe kube yikho usiqhelisa kuye. Wayenze ukuthi ekwazi ukusilawula. Engakwenzela ukuthi sikhohlwe uye, sikhohle ubuzwe bethu. Okay. So yes. So ngifuna ukufika lapho ukuthi uma sisuke siphuma kwinkolo yamadlozi sinaka uNkulunkulu yena yedwa siphume imfundisweni zika chapter 11 sabuyela ku chapter 1 ukuthi uNkulunkulu wenza umuntu. Madoda. Wenza umuntu. Hlaba ngiveze into ethi ST. Uma umuntu esindiswa ekholwa umZulu noma isiphi isizwe ngesikhathi ekholwa angilahle yonke into yakwaZulu. Yawalelo line loyo ngathi umuntu angangawukuthatha bodwa. Ningenza ama clip. The only thing esukayo yinto elimaza mina noNkulunkulu ku chapter 1. Okay. Like kwaZulu bangifundisa inhlonipho. Uma sengisindiswa sikuthi sokulahla inhlonipho engifundiswa yona ngoba iclash. The only thing esifike siyigumule into esilimaza nezwi noma noNkulunkulu. Mhlamba I have to repeat that. Ngokwesintu mina ekufundisa ukuthi umuntu omdala ngimphathe kanjani, ngikhulume kanjani umuntu omdala. NeBhayibheli uthi uPaul weTimothy umuntu omdala ukhulume kuye njengoyihle. Umuntu omdala ukhulume kuye njengonyoko. You see ukuthi content figures be common. Fike zibe ingxaki ka futhi mhlawumbe iyodwa ifike be ingxaki yile yokukhonza. Leyo khonza iyona angayifuni njengoba eshilo kuExodus 20 verse 3 ethi ningabi nabanye uNkulunkulu. Sho amagama ngafika ngikwenze konke engikhule ngakho kodwa kwialtar ekhonzeni uzethi uNkulunkulu nomhawu akafuni naleso sihlalo sokukhonza.